Anginibingelele bazalwane. Jesu Kristu uyinkosi. Ngizawuthandaza ngiqhubeke ngeimfundiso. Kunalelizwi lika Isaiah 61 verse 1 and 3. Lapha athi khona Isaiah, bheka umoya kaNkuluNkulu ungigqobile ukuthi ngishumayele ivangeli kwabampofu. Akukhuluma ngabantu abama captive. Akukhuluma ngabantu abathunjiwe. Akukhuluma ngabantu abavalelwe. Walifakazela uLuke 4 verse 18. Lathi bheka umoya kaNkuluNkulu ungigqobile kuba ngishumayele ivangeli kwabampofu. Likhuluma ngabantu abathunjiwe nenhliziyo ezidabukileyo. Abantu abakuma captive, abakuma spiritual prisons. Ngakho nathi sishumayela levangeli lokukhululwa kwabantu bakaNkuluNkulu. Asikhulumi nje ngamakholwa kuphela. Sikhuluma nawo wonke umuntu odalwe nguNkuluNkulu ukuthi akhululwe ebumnyameni. Bazalwane, singashumayeli ivangeli lokusideliner. Kunabantu abasebumnyameni ekudinga abakhululwe. Abanye abasimakholwa. Abanye bebakholwa bayekile. Abanye bayibona inzima lento yokukholwa. Sikomunye umhlaba bazalwane, kunzima kakhulu kulomhlaba esikiwo. Umhlaba wemimoya le. Umhlaba wemimoya le. Ehlukahlukene ama forces of darkness. Ngakho abantu baNkuluNkulu sithi asibakhulekeleni lababoshiwe abafasiwe. Bafase kuma prison ahlukahlukene. Thanda izwi lika Jesu Kristu ku Matthew 10:34. Lithi ningaqabanga ukuthi ngilethe ukuthula emhlabeni, kodwa ngilethe inkemba. I have not brought peace in the world, but a sword. Base Hebrew 4:12 likhuluma lithi izwi kaNkuluNkulu linamandla, liphilile, likhaliphile njengenkemba ekhaliphe inhlangothi ezimbili. Hlabahlukanise kumalungu omzimba phakathi komphefumulo nomoya nomkantsha nenyama. Izwi kaNkuluNkulu linamandla, lizozihlukanisela lona. Khulekela abantu abathunjiwe, abantu ababoshiwe kuma different prisons. Ngizawuthandaza egameni lika Jesu. Baba wethu oyingcwele, siyabonga Nkosi banathi usipha amandla Jesu Msindisi okuma kulesi sikhathi. Bakhululwe abantwana bakhe ematilongweni, bakhululwe lababoshwe khona, bakhululwe labavalelwe khona, bakhululwe emibusweni obumnyama, phasi kolwandle, emkhathini, ezizibeni, emfuleni, emahlane, emahlathini. Baba, ngiyakhulekela Nkosi yami nasemambaqeni omgaqo. Ngiyakhulekela ngimisa isiphambano segazi emagumbini amanomhlaba. Khulekela wena Nkosi kuba ubaphe insindiso, ubaphe Nkosi yami amandla ukuthi baphulukise ngegazi likaJesu lababoshwe khona. Baba wethu oyingcwele, phambi kobuso bakho ayikho intandana kunamfelokazi. Akekho umuntu olahliwa, kusekho kulahlwa abasenkosini uJesu. Ngishumela ivangeli kibo bonke abathunjiweyo nababoshiwe kuba bakhululwe Baba. Cela uqobo lakho lihlale kithi Nkosi. Sikhulule inkemba okuyilizwi lakho Nkosi eliqinileyo elimelele kunqoba egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Ngithanda encwadini yezenzo 19 lapho bakhuluma khona ukuthi izwi kaNkuluNkulu lanqoba ezweni labase-Efesu. Acts 19:20, the word of God prevailed. Izwi kaNkuluNkulu lanqoba. Kusho ukuthi abantu bakhululwa, nabantu bebapractice magic, sorcery. Bayiletha zashiswa ngisho incwadi zazidura. Le incwadi eyifunda kuma secret society. Le mfundo efihlakele, abantu bafundisa magic nesorcery newitchcraft nokumanipulate umhlaba nama forces or the element of the earth.
zashiswa abantu bebakhonza isithixo Princess Diana, the Queen of Darkness. Kungani namuhla izwi kaNkulunkulu linganqobi? Kungani namuhla abantu abayishiya indlela zobumnyama? Kungani emabandleni abantu bangezi bazoconfessa, balahle ubuthakathi, balethe izinto zabo zishiswe, nezincwadi zama astrologers, izincwadi the book of Moses abayifunde emfihlakalweni, namabhayibheli asebumnyameni, the New Jerusalem afunde ebumnyameni, bo triple X Bible. Why bangazilethi zizoshiswa? Izwi kaNkulunkulu asilenzanga laba futile. Kungako othi izange ilanga izwi kaNkulunkulu alibuyi lambatha. Izwi kaNkulunkulu ufuna linqobe, limkhulule umuntu, limguqule. Shumayele izwi angempela. Nabantu bebaganga besetshenziswa uSathane, ebathumbile, basemkhathini, basebumnyameni, basindiswe, baphulukiswe. Abantu manje abasakhona ukuyeka ubuthakathi, abasakhona ukuyeka i-devil worshiping, ngenxa yokuthi abasazi bazobalekelaphi. Kukhona umama ohamba emhlabeni, uhamba ngesandla esibuhlungu. Abhlungu umama ukuthi uthe maka semhlabeni wayebanjwe isimo sesono sokuba nabantu besilisa abahlukahlukene badlala ngaye. Wathi makabalekele ebandleni athi uyothola kuphumula. Wafika ebandleni wakhanda lesono futhi leso sibhebhethekile, bephinde balala naye futhi ebandleni. Wathi mawuhamba umphefumulo wakhe wadangala. Udangaliswa ukuthi wabaleka ezweni, athi ubalekele ebandleni, wafika ebandleni wakhanda isono futhi sinamandla sibusa, walalwa nakhona ebandleni. Manje abantu bakaNkulunkulu abasazi bazobalekelaphi manje. Ngithi balekela kuNkulunkulu uJesu, balekela to Christ who is the refuge. Thina sibantu basemhlabeni sibuthakathaka. Balekela kuye idwala laphakade elingaguquli. Esethu mahubo 121 akazeli akalalo londa uIsrayeli ume kunaphakade. Jehovah Almighty, uNkulunkulu onamandla. Ngakho bazalwane, kunamatilongo akhona. Lamatilongo abuswa imimoya yobumnyama. Sishumayela ukukhululwa kwabantu. Kukhona izwi kubaseCorinthians 2:6-14. 2 Corinthians 2:6-14. Lithi kunakuhlanganyela kuphi phakathi kwabakholwa nabangakholwa? Abakholwako bangasindwa ijoko linye nabangakholwa. Kunakuhlanganyela kuni phakathi kobumnyama nokukhanya, light and darkness. Akuna collision between the two. Amakholwa angasindwa ijoko lesono njengabantu abangakholwa abasindwa ijoko lesono. Namuhla ukhanda amakholwa asindwa ijoko lesono, the yoke of sin. Ungako uJesu Kristu kuMateyu 11:28 uthi nina nonke nisindwako zani nizothatha ijoko lami ngokuba limnene lona. Uthi alisindi, ufuna ukuphumuza abantu labasematilongweni abafasile uSathane. Mzalwane wami, ungalahlekelwa ithemba. Noma athi wayisiphi isono obhekane naso, ungalahlekelwa ithemba. Hlala enkosini, uqhubeke, uthandaze, ucela uNkulunkulu akuphe amandla, uzihlanze. Abantu abakholwako, kunabantu abakholwako, kunabantu abasontako. Believers and church goers. Kunabantu abakholwako abangakathathi isiphambano. Umuntu makathi usindisiwe kuphakathi kwakhe naNkulunkulu. Mina ngikwazi lokho. Nami ukusindiswa kwami kuphakathi kwami naNkulunkulu. Baningi abantu bathi basindisiwe, izithelo zingekho kibo. Baningi abantu abathi bayakholwa, izithelo zingekho zikaMoya Oyingcwele. Ngifuna wazi mzalwane wami ukuthi yiba nobudlelwano naJesu. Ukukholwa kwakho kupersonal
phakathi kwakho naNkulunkulu. Thina nje uphila nathi sizobona izithelo zokuthi ngempela wembathwe izwi kaNkulunkulu, ufihlwe ilangabi lomlilo wena ulikholwa. Sobona izithelo. Kodwa ungenzeli thina. Ngapretendeli mina. Saba uNkulunkulu. Mina nami ngakhiwe ngomhlabathi. Ngifisa bazi futhi abantu ukuthi umuntu uyifarm. Kungako kuthiwa funeka sithele izithelo. Kungako Matthew chapter 7 mawehla kubo 15 uJesu ukhuluma ngani? Ukhuluma ngezithelo. Ufanisa umuntu njengesihlahla ekufuneka sithele izithelo zikamoya ingcwele. Umuntu is a farm. Kungako ku John 15 uthi uNkulunkulu ungumlimi 15:1. uNkulunkulu ungumlimi. uJesu ungumvini thina singamagatsha. Buka le context. Lithi ohlala kimi uyawuthela izithelo ezinhle. Kodwa ongahlali kimi, who does not abide in me, ezwini elunguKristu, edwaleni elunguKristu, angeke athele izithelo. Mangathela izithelo uyawudiphuna uphonse emlilweni. Lithi iBhayibheli, ngaphandle kwami ningenze lutho. Kufuneka uthele izithelo ezidliwa umoya ingcwele ezidliwa uNkulunkulu. Umuntu is a farm. Is a farm. Umuntu ukudla. Njoba nawe ke ukhona ukudla inyama yenkukhu ungabuzwa ubuhlungu la kuemzimbeni. Ukhona ukudla iKFC, iKentucky ungabuzwa ubuhlungu la kuwe. Nawe bokwazi ukuthi ukudla kwemimoya ethile engeke futhi izwe ubuhlungu mayikudla. Kunemimoya ephuza igazi labantu. Iliphuza njengamanzi. Legazi nakhona maliphuzwa li-energy kule mimoya. Liphinde liphele mimoya amandla to transmogrify. Ukuthi le mimoya ikhona ukuzishintsha. Uthi noma uyinqoba ikhona ikuthatha ama different form and shape. Idle legazi lomuntu. Iphinde le mimoya idle inyama yomuntu. Human flesh. Njoba ukhona ukudla nawe inyama ungayizweli. Kunemimoya ekudla nawe. That's why nomhlabathi masigqibe kahle suhambile emhlabeni nezimpethu ziyakudla ngoba ukudla vele nomhlabathi uyakudla kuyele back to. Ngako inyama yakho iwukudla. Kungako kuthiwa inyama ungayinesi. Ungaphili ngenyama. Kodwa kunento eyitreasure engumphefumulo wakho. Malibonga igama lika Jesu. Kule mimoya ekuthiwa nje makuthiwa umuntu usacrificewe. Kwakumele aphile u8 years, asacrifice ana 40 years. Lenye lifespan ya 40 years iba yi-energy source kule mimoya ukuthi ikhone ukuphila, ikhone futhi ukutransfera i-energy ethile ebantwini ngesikhathi sinye. Ikhone futhi le moya ukuthi izimultiply. I-life pulse, impilo nje umuntu aphiwe yona, isibusiso uNkulunkulu. So ukuphila komuntu kuyisibusiso, kunemimoya edepende kulento leyo. Ngaka abantu bafa benza imhlatshelo, abantu bayadliwa. Nabantu abambathwe imimoya obumnyama, amasosara, ama-wizard, ama-warlock, adla umuntu ngathi adla inyama yenkukhu. Awana nkinga futhi, aphuza igazi lomuntu. Ama-devil worshipper aphuza igazi lomuntu njengoba wena uphuza amanzi noma ukho drink. Kanti kungani mawufunde encwadini kaGenesis chapter 3 ithe inyoka mayisebaluthile uNkulunkulu makehlisa isahlulelo enyokeni wathi insuku zakho zonke uyakudla umhlabathi. Kungani uNkulunkulu kwakubalekile kuye ukuthi yizinyoka yonile kodwa abonelele ukuthi kufuneka idle. Ayikho into engadli. Ngisho ingilosi zasezulwini zinokudla kwazo.
ngakho nathi siwukudla kwemimoya. Ngisho imicabango bazalwane, kunemimoya edla imicabango engcolile ebantwini. The more ucabanga umcabango ongcolile, kunemimoya edependa lapho. The more uba wicked, ucabanga ukusa, ucabanga ukukhohlakala, ucabanga ukubulala, phalalisa igazi, ucabanga ukweba. Kunemimoya edla leyo energy, lo mcabango wakho kiwo kuba ukudla. Ngakho le mimoya kuzingalambi funeka infiltrate ngemicabango emibi. Lekhathi ucabanga izinto ezimbi ziba ukudla kwale mimoya iyadla. Kunemimoya edla i-energy yomuntu. Kungaka abantu badingeka e-stadium bayobungaza, bashaya izandla ngesikhathi sinye, noma bebukela ibhola noma bebuka ini. Le energy essence ephakamako ikudla imimoya ethile iyayicollector, ngoba le energy ihambelana ne-life span yabantu. Kungaka impilo zabantu i-life span yethi dropa, ngoba imimoya iyakhona ukuharvesta le energy kancane kancane, idla i-life span yomuntu. Sekuba lula ukuthi umuntu afe. Kungako kune energy, kune change of energy mawuthi uyayizwa. Kuneyindawo ongayakizo uze ukuthi uyaqobeka. Mawuqobeka uze ukuthi azi nginele ukufika endaweni eso akukhulekeki. Nginele ukungena la akukhulekeki, nginele ungena endawo le akukhulekeki. Kune different kind of energy. Le mimoya yalapho kune energy ethile eyidingaka ebantwini. Manje wena mawufika uthandaza uzodestroy le energy, kanti le energy, le atmosphere lapho iba ukudla kwale mimoya. Manje noma uthandaza uletha a different atmosphere, uletha i-energy ehlukile ukuthi le mimoya ilambe leyo bumnyama, ayisakhona ukudla bese ilwa nawe, ikwenza ukuthi nawe ugcine uyeka ukuthandaza. Ngabe bowufast uhluleke ukufast, ngabe bowubamba umthandazo wango-12, wango-5, wango-3 ugcina usiyeka. Ngabe bowumuntu okhuthele ukufundizwe ugcina usuyeka, ngoba le mimoya le ndawo leyo isaturate ngamandla ayo bomnyama. Kunabantu abaphila lapho eharvesta ukudla kibo. I-energy leyo, i-energy yomuntu ibaluleke kakhulu. Kungaki i-energy yakho funeka ungayimosi. Angibalela bazalwane egameni likaJesu. Yabona ku 1 Peter 5:6 likhuluma ngaSathane njengengonyama ezulazula ke funa ezomphanga. I-lion isilwane esihungry kakhulu. Isilwane esihungry kakhulu esidlako futhi esibulala ke deadly. So uSathane uyadinga ukuthi abe nokudla. Yini ukudla kaSathane? Yithi sokudla thina. Igazi lethu yi-fuel, yi-drink, amanzi, ipetrol. Njoba ubona imoto nje ihamba ngepetrol. Nemimoya, kunemimoya edepende egazini lomuntu. Kungaka abantu ababa nobudlelwane naSathane ekugcineni kufuneka yini? Umphefumulo womuntu. Ngoba siyinyama, sine-value. Ngakho ubokwazi ukuthi masilamhlabeni uya e-farm. Funeka ke kube ukuthi uthele izithelo zokuthi kudle moya ingcwele, noma uba ifarm yamadimoni. Kunama forces abusa lamhlabeni, kunama power abusa lamhlabeni bazalwane. Amandla obumnyama abhebhetheke ngendlela eyisimanga ayabusa emhlabeni. Futhi ungakuthathi kancane uma lethi iBhayibheli lomhlaba uphasi kwesandla sale nkosana engiSathane. Nguye naye emsindisi, nguye naye Jesu oyinkosi owathi uyeza umbusi wezwe, wamnika le title ungumbusi walelizwe. Kungakho bathi ungalithandi izwe ngoba lelizwe linoNkulunkulu wakhona oliphethe ofuna bonke abantu bamkhothama one way or another. Kunamandla obumnyama abusa lamhlabeni, amandla okuthakatha astrong ngenye indlela eyisimanga. Kungako mawufunda ku Revelation 18:23 lithi iBhayibheli elingcwele lesi sibane sakho lithi akusayo kuba khona kukhanya, nalesi sibane asoze saphinde sakhanya
ngokuba izizwe zonke zibuswa ngobuthakathi namandla obumnyama strong la ubuthakathi abusako. Kungaka abantu abanengi kulula ukuthi they yield to the power of darkness than to the power of God. And abantu abanengi bagijimela amandla. Kulula ukuthola amandla obumnyama lesikhathi esiphila kiso. You can access it. Kungaka kunabantu abama ritualist abanengi bayanda. Kune multiplicity yama ritualist. Ngoba kune availability amandla obumnyama obuthakathi obusako. I-force le. Kungako noma ufunda ku Revelation 13 verse 1 ikhuluma ngesilo esaphuma phasi kolwandle. Sinane impondo ezishumi. Ekhanda laso kubhala inhlamba. Isilo leso siphuma phasi kolwandle phasi komhlaba esibusako naso esine throne lazweni. Kube khona iforce ebusako futhi yokuyiqalekisa. Bantu ufuna baqaphele ukuyiqalekisa ukuthi uthini ngolimi lakho. Kungakwathiwa ulimi lakho liphethe amandla wenzani okuphila nawokufa. uJobe mawumbuka ngisakhuluma ngeziphi zikamoya ngokukhululwa kwabantu. uJobe mawumbuka uJobe wayebiyelwe. Mawufunda lapha kuJob 1:10 chapter 1:10 lithi uNkulunkulu wayebiyele konke kwakhe, imfuyo, ikhaya lakhe, impilo yakhe. Kodwa uSathane kuze adestroye Jobe bekafuna ukuthi Jobe ayenzeni ayiqalekise uNkulunkulu. Curse. The power of cursing is very strong. It's very strong. I-force nayo lebusa la emhlabeni. uSathane wam-attacker ngenye indlela eyisimanga. Yingo noma ufunda lapha ku verse 18 kuJobe chapter 1:18 liyakutshela nabantwana bakaJobe bebangathandazi njalo babamba yini idili bephuza bejabula kunokuthi bathandaze. Kanti lesitha siyazulazula ene solo siqina indawo. Kungako kumshumayeli 10:8 lithi omba umgodi yawela phakathi, obhidliza ugangu yawulunywa inyoka, ophula izwi likaNkulunkulu. Inyoka endala ihlala ilindele. Kungako mawufunda encwadini kaNumeri 21 qala lapha ku verse 5 egameni lokuthandaza uzawukhona kubona ukuthi abantwana bakaIsrayeli bakhonona kakhulu, bekhononda begcina uNkulunkulu wavumela izinyoka ukuthi zibalunge. Yini bebaqalekisa ngezinto bebazikhuluma kwasuka the hedge, the protection. Zasi izinyoka ziyabaluma. Kungako uNkulunkulu wagcina saphakamisa yini inyoka yethusi, the brazen serpent. Kungako na kuJohn 12:32 uthi uthi Jesu uma ngiphakanyiswa mina ngiyawudonsela bonke abantu kimi. Wonke umuntu obuka esiphambanweni uyawusindiswa. kuJohn 3:14 uthe Jesu njengoba uMoses aphakamisa inyoka yethusi elwandle nendodana imelele ukuphakanyiswa. Jesu khuluma ngolizwi ke la umsindisi inkosi yenkazimulo makaphakanyiswa kuba ne-hedge. Yathi mayisuka le hedge yangena inyoka yabashaya. Naye uSathane wayefuna breaker in. Kungako mawufunda uJobe kuJobe chapter 3 ngiyabona ku chapter 3 wagcina sayiqalekisa Jobe, kodwa zange aqalekisa uNkulunkulu, kodwa wayiqalekisa wathi ngiyaliqalekisa usuke ngazalwa ngalo. Kwaba worse. The power of cursing is strong kakhulu leyo power leyo. Ukhesa ngomlomo wakho, ukhesa ngenhliziyo yakho. Kungako noma thiwa izimo zingakanani ungayiqalekisi, khuluma ukuphila ngasonke isikhathi. Kune force futhi ekhona lamhlabeni ebusako, iforce yelust yenkanuko, ngenye iforce strong kakhulu yale ama appetite. Banenge abantu abafuna ukuphila okungcwele, kodwa into ebahlula kakhulu is sexual immorality. Banenge abantu abasezoneni ze-masturbation, porn, bane-addiction strong. Abane they admire to look at naked women, to look at the shape of a woman, the behind. Even women, abanye they even brought toys okuyisatisfier because of loneliness, because of misery, because of anxiety. Bese basubstitute. Kuvuke inkanuko zobumnyama, ilast strong kakhulu. That thing is a concoction of spiritual darkness. Tsheliqiniso. I-concoction hlanganiswa imimoya obumnyama nabayithumela
bamba ibe strong. Umuntu kaNkulunkulu nje ulikhola funa uhlala umbathile. Ngoba usathane lo bhudane lo kumahubo 91 ulithembe kakhulu. Leli ndizake lingumnqubo osholo ebusuku kunevuso lakhona futhi. Last kube khona enye iforce ebusa abantu igreed. Ngenye iforce strong nayo le ebusa abantu igreed. Igreed ingene kakhulu, igreed emabandleni, greed emakhaya. Akusekho umuntu onendaba nomunye nje manje. Nalona ufuna ukuqeba, nalona ufuna ingcebo. Ukuthi bobani abantu abalahlekelwa impilo, kunabantu abaya kuma ritualist bafike babhala amagama efamily yakhe. Abhala igama lakho ungazi wena ukuthi igama lakho libhale ku ritualist. Bokwazi ukuthi ke kunesilwane esithile esilindele ukudla lempilo yakho. Ayithi ukudla uyayefama. Nabantu bafike babhala amagama in a shrine. Nokangena lapha afike babhala igama lakho. Noma ngathiwa umuntu oshade naye, kunabantu besilisa abanikela ngabafazi babo, afike abhale lapha. Kuthiwa indoda sipha umuntu omthandako. Ngoba umnikelo womuntu udetermine inhliziyo. Umnikelo womuntu udetermine inhliziyo. Umnikelo wakho udetermine inhliziyo yakho. Bayazi ukuthi uyazi Sathane ukuthi mawunikela ngomuntu omthandako, kusho ukuthi uyimisela ukungena deep ebumnyameni. Yini greed? People are greedy. Bafuna amagugu ezwe. Bafuna umnotho, bafuna the world. Bafuna ukuba amaconqueror, bafuna ipower. Bafuna ukuba phezulu. Ingene nasemabandleni, baloyana bodwa babanga isikhundla sobufundisi. Babanga umnikelo, babanga amatithe. Emabhizinisini angikhulumi ke vele ngoba siwazi isisekelo samabhizinisi ukuthi baliqale basekele ngaliphi ngoba vele inhloso yabantu bamabhizinisi ukwenza imali. Kodwa kukhona abantu asebangene igreedy. Umoya is a force. Bantu babulalana for igreedy. Kukhona enye iforce ebusela emhlabeni jealousy. Ngenye iforce strong nayo leyo. Ibusa abantu, mandla obumnyama nawo lapho. Ibusa abantu mona. Nabantu abama-competitor abashadile, abazwana bodwa bama-competitor. Abafiselana okuhle. Iforce nayo leyo, abantu bayabulalana. Futhi ngifuka ukutshela ukuthi noma ngathi impumelelo yakho ayifiki ngesikhathi oyilindele ngaso. Makhona omunye wakini omncane kunawe ophumelela ngcono, ungamdleli umona, mfisele okuhle. Emakhaya manje bantu bayaloyana babulalana bodwa bafiselana okuhle emakhaya. Bantu besisu sinye. Omdala akaphumelelanga njengomncane. Omncane uphumelele kakhulu kunomdala. Abafiselana okuhle. Nalokukhomperana. Kuyabanga, that spirit of jealousy is very strong. Ngaka abantu bangaphuqulana impilo. Kukhona umuntu ongamvusa umfaka emsebenzini. Kodwa ungamfaki ngenxa ukuthi mhlazimbe ubona ngathi uzawuphila impilo engathi iphuqukile. Kukhona nomunye umfaka emsebenzini. Uthi umfakile akubulala, umfakile emsebenzini. Afuna ukubulala lapha emsebenzini. Akubulalele ukuthi wena ungcono bayakuthanda abantu lapha. Ijealous ngenye iforce ebusako. Ibusa komdala, ibusa komncane. Ngendlela esimanga ngakhona. Izibuse ngisho phakathi komama nobaba nomntwana. Unabazali abangafisela abantwana babo into enhle. Noma umntwana sathatha unkosikazi omunye, lo mzali angajabula ngabafisela into enhle. Kunabantu ababulawa abazali babo. Asisho ukuthi siyabacabanisa kukhona. Kunomuntu ongamthatha khayikini bangamamukeli bangamfuni. Noma umuntu wakho ofisa kushada nawe bangamfuni khayikini. So la kunaye bandlela umona. Ungahambi kahle. Ngomunye umona ngenye iforce ehlukanisa imndeni. Kube khona enye iforce futhi ebusako lamhlabeni yenzondo, hate. Inzondo inengakhulu. Cishe ngathi kuyahambelana lento engiyikhulumako. Kodwa inzondo is a substitute of love. uJesu wasipha uthando. Kube lo mhlaba ubuswa ngesandla sothando ngabe kunokuthula. Manje inzondo enye iforce yenza imimoya ukuthi igqwale ispread. Kungako ufuna we must forgive. I-hate inflictwa uSathane. Ngakho abantu bazondana ngalendlela enje. Bayazondana abantu naseyinkonzweni bayazondana. Enkonzweni bayazondana abantu abathandane.
Bantu bayasondana abantu. Lezwe lithi thanda umakhelwane wakho abalipractice. Bomakhelwane abakhulumisani bayalwa. Babanga ukuthi inkukhu ingene ngapha, imvu ingene ngapha. Abanye abantu abaxabanisa imindeni abantwana, qabana abantwana, qabane bomakhelwane, qabana abantu abadala ngenxa abantwana. Abanye qabana abantu abadala baqabana kudala. Iqhubeke lento iziyongena ezinganeni. I-hate i-divide kakhulu. And ibusiso zikaNkulunkulu azehli la kune hate khona. Enye force lamandla obumnyama nawo lawo. Kube khona enye force ebusako la emhlabeni ifear. Enye force einjectwa imimoya obumnyama uvalo. Ukwesaba. Kungako ku 2 Timothy 1:7 ithi uNkulunkulu akasiphanga umoya obugwala. Kodwa usiphe umoya othando, umoya wamandla, nokuzikhuza. Fear is a spirit. La kune fear khona ukukholwa. La ngaphandle kune substitute. Mawusaba nje ngeke ukholwe ngapha usaba ngapha. Saba uNkulunkulu. Yebo kukhona ukuba afraid. Sonke siyaba afraid. Sonke siyaba afraid. Kodwa ungasabi to an extent that imimoya iyakumanipulate. Ifear yinto econnect abantu nemimoya obumnyama ukuthi bene feast. uNkulunkulu akasiphanga umoya wokusaba. Funa sicine nje sicine isibindi sime. Ingake ebumnyameni mawufika baku-initiator bakukhipha inhliziyo kaNkulunkulu bakufaka inhliziyo yetshe. Bakufaka futhi ukuthi ungasabi ukwenza isono, ungasabi ukwenza into embi. Kodwa thina amakholwa benzani basifaka ifear ukuthi sisaba amandla obumnyama. Yazi ngenxa yefear abantu abaningi sebasi-aligne nezwe lobumnyama ngenxa ukuthi basaba amandla obumnyama. Awufuneki ube novalo, ufuna uqine enkosini. Noma ubone ukuthi la kundluleki, ufuna undlule ukuthi David ngelilanga noma ngihamba esigodini sesithunzi lokho ufanga esabe. You must not fear. uNkulunkulu unamandla. Iwumoya. Kholwa nje enkosini. Ngakho sizokhulekela abantu ukuthi bakhululwe emajele, ematilongweni. Ngoba kunamajele abopha abantu, prisons. uNkulunkulu anipha amandla. uNkulunkulu anipha amandla ukunqoba lemimoya nalama forces asabusa lo mhlaba. Sikwesinye isikhathi kunamazwi mawufunda kahle mangikhuluma ngemibuso yobumnyama. Mawufunda ku-Isaiah 60:1 and 2 likhona lapho uIsaiah ukhuluma ngobumnyama obusikabela umhlaba bese akhuluma ngobumnyama obusikabela abantu. Uhambe uyofunda kubaseKolose 1:13 likhuluma ngokuthi uJesu Kristu wasiphulukisa emandleni obumnyama. Ufunde ku-Efesu 1 and 2 likhuluma ngamandla omkhathi. Lithi ngenxa ukuhamba ngeenkanuko zenyama sibantwana bokungalaleli ngakho sibuswa emkhathini. Bonke abantu bahamba ngenyama babuswa emkhathini. Babuswa ile mimoya. Manje le mimoya ayinakuqolela noma athi ualigna nayo iza kubulala ikufaka esihogweni futhi. Ukudla uyayefama kwemimoya. Njoba nibona nje abantu kuthiwa nje inhlanzi bayidwebile bayitoka bayifaka ethinini lofish sabuye sayidla. Nathi kuneyitore ezithengisa imizimba yabantu, human flesh. Ukudla. Ngakho ufuna sikhule uNkulunkulu singabi kuma cage nje usathana ukuthi nje uyayihlabela nemimoya iyayihlabela sesaba imnikele imimoya. Ama ritualist nje makathi umuntu ufuna ukuthwala uthwala nanoma ngibani. Umntwana kaNkulunkulu ngeke uthwale ngaye. Thandazani niqine enkosini ngoba manje sekuyingozi kakhulu izithwalo zibhebhethekile. Futhi nabantu uzubona ukuthi izithwalo zibhebhethekile kulesikhathi esiphila kiso. Nomuntu nje ekube kumele ngabe sithi mhlazimbe wenza into ekhanyako. Bonke abantu manje sebayathwalisa, wonke umuntu uyathwalisa. Yini kune demand, kune market. Kungakona Jesu wangena ebandleni wakhanda abantu bathengisa. Jesu akakhandanga abantu bathengisa kuphela ebandleni. Wakhanda nabathengako. Uyabona lapho ukuthi kune demand, kune supply. Kwangeke kuthengiswe kube bekungekho abantu abafuna ukuthenga. Kwangeke futhi kube khona abantu abafuna ukuthenga ingekho abantu abazosupply. Ngabe uyabona namanje abantu yini bayathwalisa ngoba kune demand. Baningi abantu asemama ritualist. Banikela ngeimpilo zabantu. Abanye kabanikeli la emndenini, banikela ngabantu emphakathini.
emakhampanini kufa abantu, emasontweni kufa abantu. Ungavumi ukuba umhlatshelo amadimoni. Ungavumi kuba ikheni le fish yodliwa. Njengazi ukuthi uyisinkwe esibhakiwe. You must be strong in the Lord. Be strong in the Lord. Ngisho namakholwa, funa amakholwa avutha umlilo. Ngakho kunalamatilongo ke ekufuneka ukuthi abantu baphume kiwo. Khumbula abazalwane, kunale ncwadi nje engiye ngiyithande mina kuJohn 3:31-34. Lithi obuye ezulwini ukhuluma wasezulwini kodwa wasemhlabeni ukhuluma wasemhlabeni. Ungenzeka mhlazimba omunye akaqondile esikhuluma ngakho. Kodwa sikhulekela amandla uNkulunkulu ukuthi asivule amehlo siqine emthandazweni ngoba sikhuluma izinto zikamoya la. Ngakho kunalamajele angi4 engifuna ukukhuluma ngawo. Kufuneka uzikhulule nawe. Lento abathi deliverance nawe uthandaza. uNkulunkulu uJesu uzakulanda nomathi uvalelwe kuphi. Uzakukhulula Jesu, uyinkosi yamakhosi. Khuluma ngoJesu ophilako mina. Hayi ngale ndlela Jesu simthatha ngayo. Ngazi ukuthi Jesu simfunda nje njengathi sifunda incwadi zehistory, incwadi zomlando, njengamakhosi akaphila emhlabeni. Cha, sikhuluma ngoNkulunkulu thina lo ngilizwi lophila indawo zonke ngesikhathi sinye. Uyezwa mawumemeza. Ngathanda incwadi kaJona bembuza bathi ngubani, bathi ngilo memeza ehlanu ukuthi lungisana indlela yenkosi. Ozofakaza ngokukhanya kodwa nangasiukhanya. Ukhuluma ngoNkulunkulu onkulunkulu bonke, umsindisi, imvana, impande kaDavid. Uyinkosi ke yena. Inyembezi zakhe aziweli phasi. Ukhalela abantu bakhe emhlabeni nanamuhla usabalilela ngoba ngegazi lakhe wenza imisebenzi. Ngakho masilibiza legazi liyagobhoza njengomfula. Linamandla. Izithibe zonke ziyawa ngale gazi lakhe. Noma ngathi wakubethela intaba engakanani emisiwe emakhaya ukuthi la ngeke ngiphumelele niyoba yini. Lekhaya ufuna livalwe. Kodwa ngale gazi eligobhoza izintaba zonke ziyanqunquleka. Kodwa wena kholwa kuye, ngiconfesse, ngiphile. Menzo wakho umthatha umthande. Uzambona kugilela imanga. Khuluma ngoNkulunkulu ophilako mina. Khuluma ngamandla. Kunejele, amajele angi4 engicela ukuthi abantu bayokhuleka. Kunejele lenyama, the prison of the flesh. Lejele leli ke labo bonke abantu abaphila ngenyama. Bakhona nabantu abamakholwa bakulejele leli. Ukukholwa kwakho kube ne-personal relationship noNkulunkulu, hayi ngoba ukholwa ngokwebandla. Kholwa ngoba uNkulunkulu umazi. Kungako kuba seRoma 1:24 lithi uNkulunkulu wabanikele izinkanukweni zabo zenyama. Izinkanuko zenyama zenzeni namuhla? Zivuse olunye uhlobo labantu. Ngenxa yeinkanuko zenyama lithi uNkulunkulu wabanikela. Kusho ukuthi uNkulunkulu wabaflathela wathi abaqhubeke. Ijele lelo. Naku 2 Timothy chapter 3 ufunda uverse 1 and 2 kukhona la likhuluma khona lithi einkathini ezizaka abantu bazozithanda bona, bazozivusela futhi nezimfundiso ezihambelana nezinkanuko zabo. Kungakho kulesikhathi sekisa abantu bakhona ukuhlukanisa ukuthi sisemini noma sisebusuku, siku evening time. Jesu Kristu kwathi kuJohn 3:20 bheka ngiyanqonqoza ngisemnyango, mawuzwa izwi lami uyavula umnyango, uthi ngiyodla nawe udle nami. Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngesapha. Isapha idliwa nini evening. Sisikhathi sobumnyama manje, siku evening time. Abantu funa bakhanya, ukhanya kwakho ukhanya ngempela. Khanya ngempela ukhanya kwakho. Siku evening time. Kungakho uJesu kukhona lezwi ngilithanda kakhulu, inkosi inibusise lapha kuMateyu 24:45 lithi pho ngubani oyinceke ethembekileyo neqondako inkosi yayo eyimisile phezulu kwabendlu yayo ukuba ibanike ukudla ngesikhathi sakho na. Khuluma ngenceke ethembekile eyonika abantu ukudla ngesikhathi esifanele. Nangibreakela yona le parable mawuyizwa kahle egameni kaJesu kukhona la ithi khona uJesu Kristu lana uthi ngubani inceke ethembekile. Le nceke ngubani? Kholwa. Ngubani inkosi yakhe? nguJesu the master. Endlini yini? Is the church. Lokudla yini? Is the word of God. Lesikhathi yini? Season, ngesikhathi esifanele. Kunokudla okufuna ukudla ngesikhathi esifanele. Kungako uPeter uPaula ku 1 Corinthians 3:2 kukhona la kakhuluma khona ukuthi ngabe kulesi sikhathi anisadla ibisi nihle ukudla okuqinile. Ngabe niqinile, akhuluma ukudla okufanele. Sisikhathi esinzima kakhulu manje. Hayi kushumayela kudlala nje. Ufuna abantu badla ukudla okuqinile.
nakuba Hebrew 5:13 kukhona la kuza khona apostle Paul uthi ufuna abantu bayeke ukudla yini ibisi elinesa inyama ufuna ukudla okuqinile oqinisa amathambo nomphefumulo ukhuluma ngani ukuthi seyisikhathi sokudla okuqinile sikusizini ngakho uJesu athi bheka ngisekunenge ngqongqoza kunokudla okufuneka ukudla ngalesi sikhathi okuzokuqeqesha ijele lenyama ke nalo leli babophila abantu kungako kuba seRoma 7:15-9 uthi uApostle Paula lokho engifuna ukukwenza angikwenzi kodwa lokho engingafuna ukwenza ngiyakwenza ukhuluma ngani ukhuluma ngebattle ekuye ngeprison yenyama noma athi ufuna ukuphila impilo engcwele akakhona sayijele kunejele lesibili lenqondo kungako kuba sePhilippians 4:6 likhuluma ngenqondo kaKristu uthi inqondo ayitholakala kini uthi lapha kuba sePhilippians 4:8 elokugcina zindlani nganazi izinto uma kukhona into engcwele into oluthando lemhlophe lelungileyo uthi zindlani ngalezi zinto meditate on those things 2 Corinthians 10:4-6 lithi izikhali zethu akusizo zenyama kodwa zimandla ubhidliza izithibe ukhuluma ngani ngespiritual warfare senqondweni you can be prisoned enqondweni you can be prisoned and invaded ukholwa kodwa lenqondo yakhe ingabi neconcentration kungako namuhla mawubuka izingane zethu azinayo ifocus izingane zethu nawuseyikolweni ayiperform ziku prison lenqondo ethethuliwe evalelo ziku prison khuluma into manje uyikhohliwe khona okudlako iprison leyo Ephesians 6:17 khuluma ngehelmet of salvation base Efeso 6:17 khuluma ngehelmet of salvation mbathani isigqoko sensindisi inqondo yenu mayihlanzeke enkosini kukhona iprison yesoul bazalwane iprison yesoul ngenye ngijeleke uDavid kwakhuluma ngayo lapha kumaHubo 142:7 akhuluma ukuthi uNkulunkulu ngicela ungikhulule ukhuluma umphefumulo wami etilongweni uyaboshwa ngenxa yokungathetheleli ngenxa yokungandlulisi uyaboshwa baningi abantu labakholwako basemajele ngenxa yokungathetheleli iprison yesoul libopha abantu kakhulu abanganayo intethelelo abangavumeli umoya kaNkulunkulu uba saturate enhlizweni zabo thethelela forgive kungako kuMark 11:25-26 kukhona la likhuluma khona ukuthi uthi nqani khuleka uma ninamagqubu nomunye thethelana nani forgive uzokhona ngidlula kuma prison that's why i-deliverance ayenze kahle ebantwini babantu bayaya kodwa i-deliverance you must forgive noma thiwa isiphi isimo ondlulekiso ndlula kiso and forgive nabantu ababoshiwe izinto zabo zingalungahle ngenxa ye-unforgiveness funeka undlule noma thiwa isiphi isimo uthandazela ukuthi undlule uzokhona ukuthola i-deliverance ephelele ungako Jesu ngelinye ilanga kuLuke 23:35 futhi baba bathethelela bakwazi abakwenzako akhuluma ngeforgiveness kukhona futhi ijele lomoya the spirit lejele lelo ke lenzima kakhulu lokukhonza izithombe nezithixo nawe lokuthi mawulikholwa izwi kaNkulunkulu lingaphili kuwe ngempela nabantu obonile ungayikibi uyothethelela ungaconfess ungayikocela ushwele ungaqolisi wena ungahlambuluki wena uba sejele your spirit can be caged kungako kuJohn 7:38 lithi ezibilini zabo kuyagobhoza amanzi okuphila uJesu inkosi kungako uMateyu 6:13 and 14 likhuluma ukuthi baba bathethelela ngoba nathi sibathethelela labasonako thethelela nawe uhambe uyocela kini uthethelelwa nawe uthi uqele lamajele lawo bazalwane ngizoma lana kwanamuhla uNkulunkulu anenzele kahle anephumusa anikhulule kibo bonke ubumnyama ngiyakhulekela ngezwi kaIsaiah 35:8 lithi kunendlela abangcwele abayohamba ngayo leyo ndlela ukhuluma ngespiritual path uNkulunkulu azonikhulula nikhiphe eGibhithe ebumnyameni kunendlela enizohamba ngayo njoba nabantwana baIsrael bahamba ngendlela ethile uNkulunkulu sekunezihibe uSathana ayibekile uNkulunkulu abandlulisa nakuza ngidlulisa nomndeni wakho Nkosi yomusa inibusise Jesu Kristu inkosi